Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngicela ukubuza noma ngicela ningichazela kulaba sebezwile. Lana kuThando Nes'thembu season 6 kunento entsha esho umseleku noMakhumalo. Ngiqale ngoMakhumalo. Uthe uMakhumalo makushada uMayeni wayekhona emshadweni wakhe eMzumbe as unkosikazi kaMseleku, esewunkosikazi kaMseleku. Yazi angazi ukuthi uchaza ukuthini because kuThando Nes'thembu kusukela iqalile ishow ku-TV size sifike manje esikwaziyo ukuthi uMayeni u-second wife. Umayecela ushade before uMayeni walandela uMasawule ongasekho emhlabeni. Lokho kumenza ukuthi abe u-second wife manje. Angizwanga kahle incazelo kaMakhumalo emenza abe u-second wife, uMayeni mhlampe abe u-third wife. Kodwa lana bakhona abantu abathi uMayeni washada after uMakhumalo, wase uMakhumalo wa-understanda ini, ngoba phela manje sekunalento esinikezwe i-TV show okuyindaba yabo-ke vele eyomshado, ngoba yibo abashade nomseleku uma ekhuluma ngomshado wakhe uzosichazela into ezwakalayo ngoba uye wenza lo myakazo. NoMakhumalo naye kanjalo, kukuthi angiyizwa kule phasi yokuthi uMayeni namanje kuthiwa u-second wife, nathi sazi ukuthi u-second wife. So le yokuthi ushade after uMakhumalo ivela kuphi? Bayichazile kwishow, mhlampe angibonanga leyo phathi. uMakhumalo ichazile ukuthi wa-understand ukuthi akazukuba u-second wife, uMayeni uzoba u-second wife, kodwa yena unkosikazi before uMayeni. Angazi, ngifuna ukuyizwa kulaba abayaziyo phela manje. Khona bayaziyo, thina sisayilindile ku-TV show. Sisalandela lento abasixoxela yona ku-TV show, nale abasikhombisa yona ku-social media, nale abakhetha ukuthi siyibone. Kodwa kulaba sebeyizwile nalo ithuba. So ungayichaza ngoba phela manje ikhona lento yokuthi uMayeni aka-understand or hayi bandla, yabo ukuthi yabo le show hayi yabo le nganekwane yakaMseleku abasenze yona ku-TV engihlekisa kule ndawo ukuthi bakhona abaphakathi. Thina sibuka kumabonakude, khona abaphakathi abazi kangcono nabanencazelo. Kube nabanye-ke angazi, khona abaphakathi ngokuthi bafika ney'ndaba lezi esingayibonanga ku-TV. Cha, umuntu asho ukuthi kunje sithi hayi siyabonga. Mase kuba khona laba-ke abadidekile ngoba phela manje omunye ufika athi i-TV show, anazi ukuthi i-TV show yenziwa kanjani, kodwa udidwa ukuthi sibeke imibono yethu. Nemibono yethu ivela ngokuthi i-TV siyibukile phela, siyibukile into abasikhombise kuyona. Kodwa esingasekho-ke lapho-ke singagudlani, ngoba cha sikudlana sixabane le channel siyaxoxela nje futhi asinankinga namuntu. Siyayiphilela, kumnandi, kuyalena le. Bengifisa ukwazi ukuthi ikhona yini incazelo evelile thina abanye sangayithola, ngoba thina sisasele laphaya ukuthi ngangunkosikazi kaMseleku sengikhona. Hawu, liphi pho iqiniso? Liphi iqiniso? Ngoba phela kusho ukuthi kuyiphutha ukuthi bembeke ngemuva uMakheye bephambili. Ithini leyo ndaba? Ngoba phela manje umembeso usawufuna wona uzokwenziwa, siwubonile umembeso uzoba umuhle, nalokho kulandela umembeso uyasho ukuthi nakho kuzokwenziwa. Bekusela izinto eziwu-2 mangilandela ekhuluma nefamily ngendaba yamembeso, kodwa bese unkosikazi. Kanti ukuba unkosikazi eMzumbe kuhamba kanjani, noma kuhlukile, kunendlela yabo yaseMzumbe yokuba unkosikazi, mase kuba yindlela le yesintu le ecishe ifane, ehluka ngezinto ey'ncane-ke ezenziwa abantu. Sekuya ngokuthi ikhaya ophuma kulona lenzani lana, ngoba phela le process yokuba unkosikazi ngendlela esiyaziyo nevelayo efanayo kubantu,
mhlampe base-KZN amaZulu kunama-steps acisho efane. Kuhluke ngokuthi ikhaya ophuma kulona lenza kanjani izinto zabo. Lana-ke eMzumbe okwaMseleku uyaba unkosikazi kodwa futhi usasezinhlelweni zokuba unkosikazi. Cha, mina ngayithanda ukuthi ngizwe ngayo uMakhumalo nangayo uMseleku nangayo uMayeni. Uma-ke kwenzeka beyiqedele leyo ndaba ukuthi kwenzeke kanjani lelo phutha lelo, ngoba yiphutha ukuthi uMakhumalo uyi-second wife kodwa simbiza ngo-second wife. Akulona phela iqiniso, ngoba okwabanye bayakucacisa kahle besho ukuthi kwenzeke ukuthi silandele lokho. Manje mabezothi wayewunkosikazi esemshadweni womunye unkosikazi kodwa lo nkosikazi usengaphambili kwakhe. Why? Kodwa-ke laba-ke abasichazelayo mina bayangichaza bangichaza kakhulu-ke laba abazi Uthando Nes'thembu okudlula abanikazi be-show. Asiyivale-ke le video, ni-enjoy amaholidi, niy'phathe kahle kube mnandi. Ningaxabani nibange into engekho ayisuka, hayi.